Kristu inkosi. Isawukushaya isimethulo ngekethu 127. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Xa uJesu engihola Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, uNkulunkulu wethu oyingcwele ngalesi sikhathi siyakushonela phambi kwakho.
Sibonga Nkosi umusa wakho kusithwala. Sibonga uNkulunkulu wethu kusibusisa Nkosi ngokukhona bakho ngokukhulumisana nempilo zethu. Dumo lonke Nkosi ilungu lwakho kufanele ukubonga akekho ongafaniswa nawe. Namanje-ke Nkosi siyacela umusa wakho ukuthi sesiya uNkulunkulu wethu ukuyothola ukudla Nkosi komzimba. Siyacela Nkosi ukuthi sibusisele kona, busise nezandla Nkosi zesilungisele khona. Kube impiliso Nkosi kule mzimba. Sikwazi ukuthola amandla uNkulunkulu wethu mawukuhle kuwe, ukuthi nakusasa sivuke Nkosi sinemqondo ephilile Nkosi nekwazi Nkosi ukubamba konke ozosifundisa khona. Siyakubonga Nkosi ngemisebenzi yakho yomusa, udumo lonke ilungu lwakho akekho ongalinganiswa nawe. Siyacela-ke Nkosi konke lokhu egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu ophilayo, sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Musa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwane bakaMoya Ngcwele ngokube naloyo phakathi kwethu inkosi yethu izibuyela nebandla layo uJesu Kristu inkosi.